Umthiya sibheke khona ke kuyokhulunywa ke la no Jabu wakwaNcumalo sixoxa naye ke lo dadewethu la owaqolwa ke imali elinganiselwa ke emalini engango 510,000 wamarandi umlisa ithandana naye owase South Sudan abahlangana naye ke enkundleni yazwa ke ngothinda le mali ke uJabu ke wayiboleka ebhange emva ukuthi ke eluthwe ke eyiwona ke lo mlisa kodwa ngoba uJabu vele usekhona kuningi ke esizokuzwa ngayo sixoxe ngalolu daba. Jabu asikubingelele mkhatshwa emsakazweni uKhosi FM. Ngiyabingelela abalaleli boKhosi FM. Kanjani sihlengisa? Wena wasekuthi khoma. Yaphila kodwa. Ngiyaphila kanjani? Sejabula ukuzizwa lakho liqinile kusho khona ukuthi uyaphila. Hayi isigameko lesenziwe ngonyaka odlule ngiyiprocess yokuphila and raising awareness. Hayi tshela mina umitha kanjani nomlisa? Mhlangana kanjani? Umlisa lona sihlangana okuthinda dating app ugelo wayesingile nje wahlala wathi ngoba usebenza endlini isikhathi esiningi uspend endlini akababona abantu isikhathi esiningi akangeni la athi ukucinga that's how I met the guy. Kodwa asizwa kahle mthiya ucinga kanjani dadewethu mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi umlisa wayethi ucinga ini mhlawumbe uwenzele nomlaleli sekhaya iqonda indaba. Uzisho yena Mrozo ukuthi ngenxa yokuhlala endlini isikhathi eside wathi akeke bonke ngamthola nomngani nje la kuthinda. Ucinga uthando phela umuntu ongazona naye. Kulezi zinto zamanje abantu bayangena kuma dating site bezohlangana nabantu abangaba sekudlalelana nabo. Zaqala kanjani ke inkulumo? Inkulumo ziqala phela masungenile ku dating site ubona isithombe somuntu swipe left or right naye mayethandile bese niyaqala ke niyakhuluma lapho uyakubingelela obviously unjani ngiyaphila niqala nixoxe nje phela nazane ukuthi umbani wabani wakuphi kwenzani emhlabeni ufunani lana into enjalo. So lento yenu yahamba yagcina yafika ebudlelwaneni. Yaze yagcina ifike ebudlelwaneni. Nabonana in person? Sabonana in person nomuntu saba nobudlelwane. Nayo umuntu. Sinike isithombe ngoba manje uzile namhlanje njengomuntu ohilayo kuyangijabulisa oqala lokho because let imali nga $500,000 imali enkulu kakhulu leyo esisele siyiloni kuwena ngiyajabula ukuzwa ukhuluma usuku lesi state okusona njengamanje ungena kanjani udaba lokuthi uzokwazi kuyo bank yothatha imali ngegama lakho? Okay, iscam salabantu bakwenza kanje uba sebudlalena naye uma usuku le process yebudlelwane naye bakutshela ukuthi bona bakholelwa kubantu abangasekho kumele abantu bakubo beapprove ukuthi uzothandana nawe ubese kufaka ke kuleli gumbi bathi ukulibiza ngeprayer room abaningi bazidiscuss ngendlela ehlukile kodwa masungene kuleli gumbi ngizoyifast forward nje kuba nevoice ekhulumayo kungathi umuntu o-ancestor loyo othi i-relationship approve you. The second stage of the scam babe sebe uyafika la ngathi benza lento ekuthisa lamuzi ufika la endlini kuthiwe thandazani la kwelibhokisi lingenalutho uthi maniqeda ukuthandaza kuthiwa umfana akavale idoor lalibhokisi mase livula sekugcwele imali eningi. Imali leyo isukiningi like mawubuka isize yekiss ijoa elingako imali esigcwele lapho kade ingekho. Then base betshela ukuthi lesizathu sa le mali le imali abanipha yona nomfana loyo ngoba phela bamukela i-relationship. Bese kuyaqala ke-scam city umfana akafonela ekhaya acele bemboleke ama-loan nawe hamba emabank uyothatha ama-loan izathu sokuthatha ama-loan ukuthi bazothatha le mali abakupha yona nale ozoyithola ebank beyihlanganisa mase beyimixile together bazobe sebekunika yona ukuthi uyoyideposita ebank ukuze uma usuyideposita bazosebenzisa ama-powers up kube ngathi imali evela ebank bese deal bayisho ngendlela eyiningi
and to take ukunye akule system sikaso asenzi abantu abathandanayo kuphela bayabenza nalabo besilisa abahambayo beyo consultant nabesifazana abaconsultayo baningi asebedliwe ngalelo hlobo. So after ke usuyezila malone uhambe withdraw nomfana naye afike neyakhe imali kube ngathi naye withdrawile nobabili nibikela bese kuthiwa ke process yokumixela imali izothatha 3 months bese bayakunika futhi imali yokukhokhela ama installments akho for inyanga ezibili zokuqala kule isithathu inyanga ke umuntu usuke sebalekile engasekho sihamba kanjalo nje scam. Manje lensizwa le yathi kuwena ingiyase South Sudan wakubona lokho mhlawumbe yakukhombisa nepassport. Passport yes uyakuthengisa ne-ID yakhe fake ngithi uthengwa eSouthern Sudan ekubeni ngase Uganda. Uthi konje la eSouth Africa ukhona ngobani? Ola eSouth Africa awubaningi bakhona bathi bayasebenza nje mawuhlangane naye suke umuntu ovuka njalo ekusena emsebenzini ubhizi nje usebenza umuntu osebenzayo akanayo ne-day off la sebenza khona uhlala busy. Awukwazi nokuya emsebenzini la sebenza khona wenza isiqiniseko sokuthi ungaveli. Uyohlangana nomunye lapha ya ubongi naye umenza njalo. Yo mthi ngibuka ukuthi usuyabona after 3 months usuthi uyamfonela usamtholi yini mhlawumbe kwenzakani? Indlela kwenzeka ngayo wahamba wathi uya travela uye Limpopo for umsebenzi uzobuya ngeviki elilandelayo. Siyakhuluma ke la engekho bese kuthi wayihambe kulesithathu ngoleshana sathi ngikhuluma ngoleshana send message good morning ngibona kushawo 10 nami nganginosuku lami delibhizi emsebenzini ngiyacheck ukuthi ngimthelile lo muntu hayi ngiyabona ngimthelile ngibe busy ngabo 12 ngithi ayi akujwayelekile ngakangifonini ngalesikhathi nangithi vele ngibuka imessage yakhe TK1 ayi ngibhizi nami ngibhizi ngizama ngabo 3 ngathi hayi ake ngifone mangifona ifone off. Okay nakhona ingqondo yami ngithi mhlambe uphelelwe network ebhedayo ngoba bekune load shedding. Hayi but intuition yami ayingetha ngihambe ngiyalahla khona but again ngizothi mangiya khona ngizongena kanjani ngoba indawo ehlala kuyo yayivulwa nge-remote gate. Kumele uvule igarage nge-remote bese uyangena before you can access the house. Kodwa ngize ngaya endlini le ayehlala kuyo ngolesine lo ayethe uzobuya ngalo which was 11 zika May last year. Ngasuka nje kade ngisebenza ngelunch yami ngadriver ngaya khona mangiya ngale vele ngimfishane ngiyazama ukuqhuma ngiboni kahle ukuthi kwenzakalani ngale angiboni kahle ukuthi kwenzakalani mase yakho ngesikhathi ngiqala ukufika ngaduka ngaya komunye umgwaqo ngiye kulo mgwaqo mangithi ngifika nje ngapha komgwaqo lisade lingafi la lineswimming pool kubonakala nesliding door ngithole house to let. Sure. Indlu yakhe ubeyirenta. Ubeyirenta wayethe indlu yakhe. Remember mawuhlangana nomuntu ngeke uthi ngoba uthi indlu yakho ngicela amaphepha ngabona ukuthi awakho ngempela. And mhlawumbe sengingakwenza lokho because I've been through this but normally trust me I build as an easy relationship. Okay. Now manqumalo siyabonga ukuthi ushare nathi story sakho man usifundisa ezinye izinto. Ngaphambi kokuthi sivale wabavula icase emaphoyiseni khona okwenzakalayo. Kisa ngayivula amaphoyisa ayivala ngayivula phinde ayivala it's another story for another day. But engakusho lesi scam it's a syndicate involve ama-bankers amaphoyisa kanye nabo o-scammers lapho. Yo. Sorry man Khaya yeah. Sithemba ukuthi uNkulunkulu wakho uyokuphendulela one day kube khona ukubuya kwa imali sakhokheke ebank. Mina ngifake get to review ngiyakhokha ngiyaphila. I'm contributing in other people's lives. Siqale group yabantu besifazana abaskenyiwe nabo lalele la ukhosini oskenyiwe ngangicontact TikTok Jabuzwide 13 angisendele message we are waiting on something ukuthi sizwakale akusimina ngede as I speak. I've got a list of about 20 women who have been scammed the similar way abanye baskenywe beyo consultants.
Yeah. Into ekhona and ngeke kusho ukuthi ngeke yenzeke ngoba basebenzisa umuthi ikhonto abayisebenzisayo. Mawusuhlelo ucabanga uyayibona ukuthi I wouldn't have done this. Yeah. And into ebuhlungu ukuthi as sishare idoors zethu ku public abantu bayajudge abasibiza which makes it difficult for other people abaskenyiwe ukuthi bephume beveze ukuthi nami I went through this. I was looking at some comments nje kuma post ashare bethi ngiyalayeka. See society cha sesiphila kabuhlungu. You can't thrive on someone's pain. Yeah. Kusho enye into ngelevel yomuntu njalo nalokho kukodwa. Usakholela othandweni mangaqhamuka insizwa nje kusasa ithi. Hayi okwamanje angifekile uthando into mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi kuyobonakala kwamanje nje ngi-right ngizofocus akujabulile abe happy jabulele njengegama okunye kuyobonakala njengejabulele njengegama lakho wena wasegudu Nkomo sengathi ungahlala ujabulile njalo mfowethu siyakuvusa ngoba kubalekile ukuthi uzokhuluma indaba ezithinto ezobuchwepheshe la ngoba kumaxhapheshu izimo zimbi namba abantu besiqole einkundleni zokuxhumana. Ngiyacabanga ukuthi indaba yokuqolwa enkundleni zokuxhumana ihlangene nokuthi thina sisigada kangakanani ngoba kakhulukazi siqola abantu esingabazi ngoba khona into engiyicabanga nje angazi noma abantu bake bayibuka yini khona le documentary ebizwa ngeThinda Sundla ekwakuwumuntu wesilisa ezenza umuntu onemali yahlangana nabantu besifazane kuyona le epicture uThinda bacabanga ukuthi unemali kodwa egcineni kube uyena obaqola izimali zabo bese kuba isona lesimo sala eNingizimu Afrika umuntu osifazane oqolwa izimali zakhe eqolwa umuntu ahlangane naye futhi kuyona le app le dating app uThinda ngokuthi nje umuntu ungakahlangani naye usecela imali uma semhlangana sewuzezenkolo nazo zikhona lapha kathi kuthiwa hayi abakini baninde kanje kumele kube khona imali oyifakayo ukuthi ikona lokho ukuthi into ngekuzuyenze emphakathini nabantu baziyo ngoba ngeke uvele nje uhambe uyokhipha imali ngoba kuyena lo muntu esifazane siyazi ukuthi khona la akhipha khona imali ngithi ngo 50,000 rand uyokhipha imali ngo 50,000 rand uyinika omunye umuntu uthi mi thatha awungibekele yona kodwa la kubantu ohlangane nabo ongabazi ubathembe ukudlula abantu obaziyo ukuthi uze uqole uyokhipha imali enkulu kangaka uthi hayi kuthiwa ngiyifake kwi-safe ngiyise kubona igcinwe ibona ngoba labantu engingabazi ngiyabathanda ngiyabathemba. Ngiyakuzwa wesiphumelele ngifisa ukubheka la ukuthi ngabe mhlambe imibiko enitholayo njengabantu abavele bekwi-industry yezobuchwepheshe ingabe mhlambe izehlakalo ezifana nalezi seyivamise kakhulu manje ukwenzeka uma kwenziwa mhlambe ucwaningo nanokuthi labo abenzi bobu bagcina betholakele yini. Ziyandi izehlakalo ezikanje yebo bagcina betholakele abenzi bazo lezi izinto ngoba phela nabo baphila emhlabeni kodwa ziyandi izinto ezikanje ngoba bekukhulunywa ngokuqola okwenzeka kwezinye izinto engezona engewona lama app lawa ukuthi abantu bafuna ezenhliziyo kodwa uthola ukuthi mhlawumbe umuntu obedayisa izinto ngaphambilini kodwa manje ungathi sebeyaqoleka kakhulukazi abantu besifazane kakhulukazi ekuyibona babonakala ngathi bamkahle ngasemalini kodwa ke ungathi ziyanda impela izehlakalo ezikanje kanti bayatholakala impela uma kuukuthi ke umuntu ugcine evulekile amehlo abone ukuthi ungathi kudlalwa ngamba bese yahamba yobikela bomthetho. Ingalo yomthetho yinde iyakwazi ukuhamba izibheke izithola ukuthi noma kuthiwa kayena wakulelizwe kodwa izogcina imtholile ukuthi wapi. Uyatholakala yena ukuthi wathi kodwa isikhathi esiningi phela ngoba bagcina ngisho ngabe umuntu uthi ubuya kwelinye izwe usuke ehlala kulona lelizwe ngoba ikakhulukazi mawubheka le story sakhe umuntu osifazane uyasho ukuthi bahamba bahlangana yebo umuntu ongeno wangapha kodwa uhlala khona ngapha waqale wathi uyo waseKenya ethi uyo wasekutholakala ukuthi ungathi wase Uganda akuyena waseKenya kanti akusona istory sokuqala
okokuqala ngoba khona esinye ngonyaka odlule ongathi wayena wayethe uyewase DRC kodwa ngendlela ekusetshenzwa ngayo kule app angithi ukuze akwazi ukuthi ukuthi athenjwe kuphela insuku ezimbalwa bese beyahlangana bese kuyila esekwazi ukumqola kahle khona ke ngoba basuke sebekwazile ukuhlangana kodwa leyo ukuthi kwaphuma nengango 1200 rand kwakuthiwa iya kuma wakhe nomlisa bengakaze ke bahlangane ngaphambi kwabahlanganayo yona ke impica abadala yikho kumele siyigade nalapha kuma hayi kuma social network kuphela kodwa i-internet nje yonkana ukuthi abantu singabathembi ngaleyo ndlela abantu kakhulukazi singabazi.